Osanibona. Yebo. Celo. Mano Musa. Ya, wangibiza special nje ngifuna ngibani. Hey, Masibisi kenziwa injabulo, sisikenza injabulo. Kwenzekani? Hey, Masibisi phela ngiphuma edrobheni, ade ngisedrobheni namhlanje. Manje usungitshela sobuya ngitshela ngosaya. Ngisuke ngathi uyogogo, kunemali ebefuna ngimkhiphela yona. Hayi ngibuye nento ezikhala kahle sisi. Ngibuye nento ezikhala kahle. Uphetheni? Hayibo, yabona Masibisi ngithe mangiphuma lapha ezitolo, yabo masuka lapha ezitolo phezulu usehlele erank. Kunama container wadlulayo lapha. Ngiyabona kuhlala khona abantu abadayisayo. Yebo edebhisini. Yeah. Kuqhamuka abafana ke lawa kwabafanyana nje. Hayi ke mabefika bahambe bedayisa ke badayisa amafoni, bathi badayisa amafoni. Mabeshoka bathi kunefoni nje impela especial. Yabona ifoni lethu iPhone. Cause ngathiwa ngithi uzothi bakubambile inkunzi. Bebedayisa bangidayisela ifoni yabo nje ngiqale ngicenge ngithi awu. Ngavele ngiswela ifoni nje ngumfazi nginenkinga engaka ngiyothatha phawona imali yefoni nje isikhaleni. Basho bathi hayi u2000 ngithi ngizothatha phu 2000 bese bengithethe hayi we mama 2000 bathi saphulelo kahle kahle njengoba ku2000 bathi iPhone bathi sidayise iPhone uyazi ke na iPhone lamafoni abizayo hayi matha lamafoni abizayo ayi ngikhala wayibona lokho nje iPhone yaso 1000 ayi ngikhale nje khona phela kodwa u2000 ngizothatha phi ke yebo ke phela isaphulelo ngoba yabiza kodwa u2000 ngizothatha phi hayi bangikhale bangiphulele egcina seku 1.5 ngithi angisayishiya iPhone ngempela iPhone nje ngempela bayivule futhi bayivule phakathi ngiyabona ukuthi iPhone wayithatha ngayithatha ngithengile wena busana 1.5 kuphuma ezitolo ngisebenzisa yona imali kagogo phela hayi ke mama awu bengengisayi kaMasibisi into enzoyixabana nogogo umtshelile ke manje ugogo ngemali yakhe hayi ngizomkhokhela kunemali uthangithini vele namazongifayela yona ensukwini ngizobuye ngimpheshe ngathi angisayeke yabona Masibisi into engenze ngiyithathe kodwa matha aqala ngizomazisa into engenze ngiyithathe kakhulu yeah ilento abayishilo ukuthi le phone kuthi uyakwazi ukuyithuma lalelake umbongeni ngathi wangitshela nje ubungitshela nje ngisho unayo le phone ebizayo wakhipha u15000 ngababazanga ngoma ngathi njengoba umbongeni kambongeni nje ongena ngisho umfazi ukhipha u15000 wonke imali yenkomo uyothenga ifoni ungayikhokhela ngane ngane le yebo ngiyakuxoxela ke wangitshela lo nto kwathi ha mama ngiphethe ifoni enzima kabi amazili sekhuluma umbhedo wakhe ngiphethe ifoni enzima kabi mina ngiphethe ifoni ekhulumayo oyitshela oyithuma yenza into kodwa kaze ngazayithuma phambi kwami uyayibona nazi nami iyakhuluma ke uyabona nje nokubuka amagama la uthi vela iqamile nje yonke into iyo le maye iyona ngempela inene apple eluwafeni echekile elunyiwe yebo wemakatha ngifuna ukuzwisa ke intombi uyakwazi ukusebenzisa lento ngoba bathi avibukuni le phone luzo bangisethelile yonke into kuthiwa nje yonke into isethiwe isetho yibona abafana lapho ngiyakwazi nokuthi upha ngithi enza ukuthi yenze angisithembe kodwa into zabafana mina matha inkinga yami kuthiwa kunentombazana ehlala la uyibiza ngegama nje ebesiyenza kuthiwa uswire igama layo awucabanga le ntombazana isebenzisana nabo abafana lapho cha uzozwa nawe uyenza noma yini uzonza leyo nto leyo awuthuleke Swiri ngicela ufonele uGumede Sawubona nawe we mama hayi singibekela manje Masibisi ungibekela sakube njani waphela nabo wenza lento engithe yenza ngakini uma umuntu ungamazi uyaye ungambingeleli uvela ugibele nje hayi yebo ke sawubona ke weSwiri ngicela silungise leyo ndawana angiyena uSwiri ngusli nalo omunye uSiri kodwa mina ngiwusli kulungileke sawubona weSli ngicela ufonele uGumede ubani uGumede kanti yini bakithi ubuzelani ngibuzela ukwazi akayibuzeli ngani ukwazi uyafuna ngikusize noma cha ngiyafuna uGumede umyeni wami hey uyasebenza yena maye matha kungenaphi lokho umayelana nokuthi ngikusize uGumede akasebenzi ngicela ufonele uGumede bakithi hey wena uyasebenza ubuzelani uzongisiza ngani uyaqasha neFM wena uyasebenza angisebenzi ninezingane ezingaki ihlangana naphi yonke lento le ninezingane ezingaki nginazi izingane zintathu hey nizondla ngani izingane ezingaka uma ungasebenzi nazi ingenaphi lonto wena uyini wena njengamanje umuntu wezintandane uMother Teresa noma unekhishi la lesopho elodla intandane emphakathini uhlalele nendoda engasebenzi ungasebenzi leyo nto yakho uzoyeka usukhala yezo
Ngokuphahlaza la phansi mina. Uhlaleleni nendoda engasebenzi ungasebenzi. Uhlaleleni nendoda engasebenzi. Wenziwa njani wena silima sefoni? Hayi sifuna ebizayo. Uhlaleleni nendoda engasebenzi ungasebenzi. Umemezelani? Uhlaleleni nendoda engasebenzi ungasebenzi. Uhlaleleni nendoda engasebenzi ungasebenzi. Uyaqasha yini mayingasebenzi? Uhlaleleni nendoda engasebenzi ungasebenzi. Masibisi ngicela ukukhulume naye. Ngasho ukuthi ithunyelwe kumina ayingizwa nje inhlobo mina. Ngicela ukukhulume nawe. Ngithi mina. Ungivuzele yona. Uhlaleleni nendoda engasebenzi ungasebenzi. Sawubona Weslingane yami. Ubalo. Mina nguMasibisi, ngumngane kaMakathaka. Okay, Masibisi. Ngicela umnikazi wefoni. Abe Uhlaleleni nendoda engasebenzi ungasebenzi. usale window ngacela nebhomu lakho. Uhlaleleni nendoda engasebenzi ungasebenzi. 1.5 kagogo usazokhokha. Uphindelana into sengizwile lo nto usuyayiphinda manje. Uhlaleleni nendoda engasebenzi ungasebenzi. Uhlaleleni nendoda engasebenzi Wislim. ungasebenzi. Ngikuphahlaze phansi. Uhlaleleni nendoda engasebenzi ungasebenzi. Wena uyasebenzani sibuze? Uhlaleleni nendoda engasebenzi ungasebenzi. Ngisilima sefoni. Uhlaleleni nendoda engasebenzi ungasebenzi. Sidimdimi. Yona into yazi ukuthi uzokwenza ngalonto. Uhlaleleni nendoda engasebenzi Uyisiphuphu ungasebenzi. sefoni. Amafoni enza into ezisile kabona wazi lokhu ungibuza lo nto nje. Antu angenhla. Uhlaleleni nendoda engasebenzi. Ongenani mina ngiganile ongenani ngiganile na uganile ohlala ubemeza khona la emafonini sibuze senja. Uhlaleleni nendoda engasebenzi ungasebenzi. Made vempukane ukusalayo nayo indoda. Uhlaleleni nendoda engasebenzi. Siyabonga kulabo abasubscribe-ile laba abangasubscribe inkinga yini kuphi? Sefaya hlezi sikhuluma into eyodwa ukuthi subscribe-anike ngoba nakho ningaboni fanele subscribe nina niboni. Ubakafelani pho? Ngiyacikeka mina. Why ubakafa? Nibuke ni like and comment lapha. Hayi. Bakwethu. Kube njalo ke ngane zakwethu siyabonga ke bye. Ngabhayini.